Ngibakhiphe abantu befika baphinde babuyisele abantu beke bangitshene abantu ukuthi babhadalile kodwa bangabefika la kuleli lizwe lakithi. Ayiphathanga kahle lento, ayiphathanga nje kahle bafowethu ngoba siyazi ukuthi abantu befika babhadala abantu bakithi, sidayiswa abantu bakithi. Sibakhipha labantu laba, sibakhipha la kulezi ndawo ekugcineni bebekwazi ukwameshina amagama abantu noma ngeke ngaze ngachaza bafowethu. Kodwa nje engizakusho bafowethu, umeya yethu yasemzimbulu mama sesayinile imemorandamu, uyisayinile abafowethu amaphoyisa sizosebenzisana nawo, ile-investment sizosebenzisana nawo, siwumphakathi wasemzimbulu akazosebenza wodwa amaphoyisa. Mina angikuveli, sizisebenzele indawo eziningi sincedisana nawo amaphoyisa, ile-investment, ukhitsha abantu befika kanye ne-migration. Bafowethu sinivuma bantu bakithi emzimbulu, ningayivumi le nto yenzekayo. Amaphoyisa akithi ngiyacela bafowethu sibusane ukuzidayisa ebantwini bokufika. Lenkani ukuzidayisa bafowethu ebantwini bokufika. Abantu bokufika bedelela kangaka njengoba benethemba lokuthi bayazi bayavuna umthetho. Edulethu umuntu uyasibopha, anizabethu asiqibi nyanga. Kodwa siyacela ukuthi bafowethu sibambisaneni ngesizwe ngendlela into emzimbulu, ngedolobha iprovinsi yethu yasemzimbulu. Bafowethu siyacela ngazabethu asixabane nani nomunye nomunye besalahlekile osamele abantu bokufika, osathatha amabhayibhi ezimali zabantu bokufika. Siyacela bafowethu ukuthi akaziyele, siyacela futhi nomsebenzi uqhubeke ubheke phambili. Amaphoyisa asebenzisana futhi nathi siwumphakathi, sisasebenzisana namaphoyisa. Siyacela mbandiswaneni bafowethu emzimbulu, uhlungu ingazabethu asisebenzi, aziyitholi umsebenzi. Kunezitolo eziningi la ebefuna ukuthi abantu bakithi bayasebenza izolo, abasebenzi zona zibangela abantu befika. Ngakho-ke siyacela imeya yethu asisize into siyisalile njengomemorandamu. Sicela ngomthetho esiwubekiwe ayisebenze phezu kwabantu befika nabantu besebenzisile. Ngizocela mkhulukhulu masike bawukhetha
bese nginikeza ithuba. Bafowethu emzimkhulu ngiqale ngixolisa ngokuthi siphile late, isizathu sokuthi ngibe late uMacingwane indlela bengayazi bephoqa ukuthi ngibulele. Okokuqala lokho. Okwesibili bafowethu, uma ngabe emzimkhulu sekusetshenzwa ngempela, ngicela wonke lamatende alapha agudla umgwaqo abantu bofika asuke. Akekho umuntu onelungelo lokumvimba makukhona into engayifuni. Noma ngabe ubani, noma enamandla angakanani, uma ngabe umphakathi kunento angayifuni, akekho umuntu onelungelo lokuma phambi kwawo umphakathi. Amaphoyisa awumphakathi, meya womphakathi, wonke umuntu la unengane yomphakathi, akekho umuntu oboshwayo naye. Engicela abafowethu kusukela kusasa labatenda bakwerekwera kudla umgwaqo lapha abangasababikho emzimkhulu. Ngiphathele uhambe ngasusa everyday mangidlula la. Mina ikwerekwere angilithandisisi vele, angiliphile. So sengithela ngezansi bantu basemzimkhulu, ngibonga isibindi senu, ngibonga uthando lwenu, ngibonga inhliziyo yenu enalo ukubekezela kwenu. Kodwa ngelinye ilanga mhlazana senze imashi ezoba nkulu ngaphezu kwayo, siyacela ukuthi edolobheni ingabikho umuntu ohambe enyuka kanjena. Wonke umuntu akabe la, okusho ukuthi bonke abantu abagqugquzele imashi ukuthi bekhona. Siyacela ukuthi bathi uqinise isandla manje. Bese sicele nomthetho ube ngakuthini, ungabi ngaphesheya ngoba mangaphesheya sekufanele uqaqise manje. Umthetho ungabi ngaphesheya ukuthi sibe ngaphesheya. Sicela umthetho ube ngakuthini, usilekelele ukulungisa leli dolobha ngoba bafowethu ngicela ungidlulisele uMacingwane. Ngizocela umkhulu masikhenza ukhetho bese nginikeza ithuba. Bafowethu emzimkhulu ngiqale ngixolisa ngokuthi siphile late, isizathu sokuthi ngibe late uMacingwane indlela bengayazi bephoqa ukuthi ngibulele. Okokuqala lokho. Okwesibili bafowethu, uma ngabe emzimkhulu sekusetshenzwa ngempela, ngicela wonke lamatende alapha agudla umgwaqo abantu bofika asuke. Akekho umuntu onelungelo lokumvimba makukhona into engayifuni. Noma ngabe ubani, noma enamandla angakanani, uma ngabe umphakathi kunento angayifuni, akekho umuntu onelungelo lokuma phambi kwawo umphakathi. Amaphoyisa awumphakathi, meya womphakathi, wonke umuntu la unengane yomphakathi, akekho umuntu oboshwayo naye. Engicela abafowethu kusukela kusasa labatenda bakwerekwera kudla umgwaqo lapha abangasababikho emzimkhulu. Ngiphathele uhambe ngasusa everyday mangidlula la. Mina ikwerekwere angilithandisisi vele, angiliphile. So sengithela ngezansi bantu basemzimkhulu, ngibonga isibindi senu, ngibonga uthando lwenu, ngibonga inhliziyo yenu enalo ukubekezela kwenu. Kodwa ngelinye ilanga mhlazana senze imashi ezoba nkulu ngaphezu kwayo, siyacela ukuthi edolobheni ingabikho umuntu ohambe enyuka kanjena. Wonke umuntu akabe la, okusho ukuthi bonke abantu abagqugquzele imashi ukuthi bekhona. Siyacela ukuthi bathi uqinise isandla manje. Bese sicele nomthetho ube ngakuthini, ungabi ngaphesheya ngoba mangaphesheya sekufanele uqaqise manje. Umthetho ungabi ngaphesheya ukuthi sibe ngaphesheya. Sicela umthetho ube ngakuthini, usilekelele ukulungisa leli dolobha ngoba bafowethu ngicela ungidlulisele uMacingwane. Uyayivumela ipi, uyayivumela ipi, umkhize ezizene kwelaseMpumalanga esibonile ukuthi eMpumalanga bagile izimanga mfethu umhlaba waseNingizimu Afrika omkhulu kakhulu. EMpumalanga siyacela ukuthi esifike sizokhona noma kanjani. Kanjani siyabonga kakhulu mfethu okwazi ukusimela lapha ngokweqiniso la emzimkhulu kwamayedwa njengelanga ngingagcina ngempela umphakathi emzimkhulu ubona ithemba kuyena ukutheleni ngempela amakwelekwele awahambe. Amakwelekwele phansi. Amakwelekwele awahambe. Ngiyaphi ngenza kwethu ngoba ngikhuluma nomthetho noma ngiya isiphandla ngisifuna lapho sinikele nomoranda.
le ukuthi into eyenzekile eSouth Africa amaphoyisa nohulumeni ubonile ukuthi asadlali manje asadlalwani manje njengamanje umhla ka-30 ngokubambisana nje sisonke nodadewethu uJacinta nomfowethu uMpondamandaba basabalana kwezinye indawo njengoba ngikhona nje lapha nabo bakhona ngey'nhliziyo ngamntakwethu ukuthula noxolo olwenzeke eSouth Africa simasha nje sibaxosha ngezwi njengoba noNkulunkulu wadala ngezwi sibonile befuduka noma bengaphelile ingakho siqhubeka sizabahambi impela-ke manje Fusak kwala fusak lezi zinja lezi idayisa amadragsi okoyilana ehambe ingane zethu njengamanje sithi uhulumeni ayina serious bafethu njengabahlanganile lapha intimba zeMpumalanga lapha uphatha umbomvu lapha enebundozi mhlaka singayi sabakhulu awethu siyacela ukuthi amamashi awangami asiqhubeke simashe South Africa yonke kodwa enganethembisa khona uhulumeni indlebe uyayisondeza kuthina usayezwa kancane kancane kodwa sifunezwe sifuna enze akangezwa alenze ngoba basi-andamane laba sopolitiki basi-andamane laba baholi njengamanje siyakhala manje I'm a vice chair yaseMpumalanga province. Sila uzosupporta imzimkhulu and la kungasekhaya mina ngowala eqobo. Wow! Ekhaya kusofafa emashaleni. So njengoba ngila ngisekhaya ngilahlekanga. Ngoba ngifuna ukuthi sibe sisonke lini. Yebo. So njengoba ngila ngicela ukuphakamisa igama lika Oyama. Oyama noma ngathiwa kwenzekile lokho kwenzekile kodwa kukhona okunye akwenzile. Ngicela ukuthi singamkhohlwa noma ngathi uyahamba ama-cases wakhe simsupport. Wonke umuntu yona wonke umuntu uyalenza iphutha. And uzibonakalisile umphakathi kwiphutha. Ubonile imizamo yalo mfowethu ezama kuze kube indlela ilanga libe impumelelo nobunzima adlule kubo ngiyacela abafethu ukuthi ema-casing anawo nimsupport azodlula kubo njengamanje akumlanga mncane ngizwile ukuthi mncane and umsebenzi awenzile mkhulu kuneminyaka yakhe. Ngiyabonga. Manje ubotshelweni singani ngokuzwa kwenu nizwa kuthiwa wenzeni yingako singakakutholi ebethele ngaphandle kanti namakhesi athene evuka ngoku amakhesi wakhe ebehlele khona amakhesi athene evuka ngona esenza lo msebenzi avuka ngoba sebenza imashi ewe ebengaphandle abethele bengazange bayiphakamisa abaphathi lento ukuthi Oyama ubotshiwe asicelanga sesize manje ukutshona kwelanga obokuyena umuntu obekhethele emashini mashi kanjani sesitshelwa ngama-highlight ama-highlight phela lawa sazi namanje sisithola isitoli ukuthi bakungani ayinkinga abamkhiphe nabo abamhlophe nabo abaphethe abamkhiphe size ukuthi yini inkinga asitholi nabo abaphathi bathi ama-highlight asazi bayini bake bachaze ngoku
siyabonga. Ngicela siye ngala nayo Ngibhekele lo boshiwe la. hayi ngabona ingobana izimene Okay. Inkosi. Siyabonga. Akhona khona la emzimkhulu. Kule ndawo yakithi. Abayeke bafowethu ukuthi benze ngale ndlela abantu abenza ngayo basebenzisana nabantu bokufika. Siyithanda lento abayenzayo. Abayeke ene nalama permit abawakhiphayo bawakhiphela abantu bokufika. Wrong ukuthi ukhiphe ipermit ukhiphele umuntu wokufika ngoba umuntu wokufika kufuneka aphume nepermit le ukuthi uzokwenza ibusiness hayi ukuthi athi engenayo ipermit abuya nayo ezweni lakhe emgunyaza abuza ukwenza ibusiness la wena ufuna umnika ipermit la umasipala yicala le icorrupt le thothi kahle ke uyisigebengu kwa wena umuntu osikukhipha ama-permit la kule office uyisigebengu awulungile okanye khona umthetho ongawazi mangaba ngingahloniphisa legama lokugebengu thothi khona lo mthetho ongawazi ngeke uthi umthetho usibhayinda kangaka thina la eSouth Africa kube nomthetho ozakwenziwa weqiwa abantu bangaphandle ngaphandle uthi umthetho uma ungena kule lizwe ungena unamalini na uzokwenza ibhizinisi so investor la ungena una 5 million ungena unama-document ne-permit yakho yokuthi uzokwenza isitolo ngala ozatheksa kusona uma uza ngokwesipilo sukunaso kunomsebenzi kwakhona abantu kukhona lapho abayisibhidi khona siyakhanseleka kodwa nje kwi-march and march ebese siyi-aplayela hayi bebeseseseka mpela bethi hayi akubuya baphuma abantu bokufika ngoba nazo indawo bazifuna uba badayise kuzona sibabongela kakhulu siyabonga abafuthi bake lento sibatshayela izandla ngenza ukuthi cha lokhu abakwenzayo kokuthi bathi bafuna ukuthi umzimkhulu awubuyele esimeni siyabonga kakhulu nabo noma isayinile imemorandaba uyavuma nawo uvuma nathi ukuba kusetshenzwe siyabonga kakhulu umzimkhulu sicela ke insizwa nabafowethu setshenziswane kusetshenzwe nje kwenze wonke umsebenzi ngendlela efanele kuleli lizwe lakwethu ngoba ngeke sesiyeke sofela khona lakithi leli lizwe